iBhayibheli lisifundisa ngoLazarus. Lithi wafa bamngcwaba waze wanuka. Senuka uJesu wafika uLazarus esenuka. So that ezoprove ukuthi ngoba kune statement asikhulumile before ezofika ethuneni lika Lazarus ukuthi mina nginguvuka nokuphila. I am the resurrection and the life. So umefika lapha yana inkonzo bese ifeziwe. Wavele nje wathi Lazarus phuma. iBhayibheli lithi wavuka uLazarus waphuma. Bamkhipha impahla zabantu abangasekho abafile waphila. Watholakala esedle etafuleni same siso bekade ethuseyanuka wamseva ngokudla etafuleni. Amen. So namhlanje ngicela nje ningivumele sikhulume ngalo Jesu ukuvuka. Akagcini ngokuba ukuvuka bazalwane. Udlula avuse nezinto eyifile ngoba ukunqobile eqala yena. Ukufa awukwazi ukuclaim ukuthi umavusa abantu entweni ongazange wayinqoba. Hallelujah. Kunzima ukuclaim bazalwane ivictory yempi ongayilwanga. Yeah. So uJesu uma ngesibindi athi ngikuvuka simply because uyazi ukuthi ithuna ulinqobile. Amen. And he is life. Amen. So muqeda ukuvusa noma izinto mayiqeda ukuvuka azisafi mangabe zisesandleni sakhe. Amen. Ubutlundi uthathe something ephathelana nesinkwa noma ngabe into ibukeka incane kangakanani phambi kwamehlo akho kodwa imisidlule esandleni sakhe iba nokuphila. That is why uyithola imultiplyeka ngoba idlule ezandleni zomuntu okunqobile ukufa nethuna. Romans chapter number 8 mhlambe sifunda uverse number 10 sis Priscilla noma munchangase. Romans chapter number 8 verse number 10 and 11. And if Christ is in you, the body is dead because of sin. Yes. But the spirit is life because of righteousness. Yes. Verse 11. But if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies. 11 says slowly. But if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, yes, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies through his spirit who dwells in you. Amen. Isihloko okholwayo usindiswa ekulahleni ahambe ngokukamoya. U10 uma umuntu ekini umzimba ufile ngenxa yesono kepha umoya ungukuphila ngenxa yokulunga. 11 uma ke umoya walowo owavusa uJesu kwabafileyo ehlala kini, yeah, yena owavusa uKristu Jesu kwabafileyo uyakuphilisa nemizimba yenu efayo. uphilisa nemizimba yenu ngaye umoya wakhe ohlala kini. Amen. Mama ngicela uphinde u10. Uma uKristu ekini, uma ngabe uKristu ukithi bazalwane, uma ngabe uKristu ukuwe, uma ngabe uKristu ukimi njengomuntu okhulile kancane nabantu abadala kunami ephila kithi ephila nakuwe ephila kumuntu omusha kwenzakalani mama? Umzimba ufile ngenxa yesono. Umzimba wethu uyafa noma ufile ngenxa yani bazalwane yesono ngoba sekukhona ophila kithi. So akakwazi ukuphila nesono siphile kuphi? Kithi. So kuphila uKristu kithi, kuvusa uKristu kithi, uphila yena. Bazalwane bangibheka ngamehla angathi ayangisola, kuphila uKristu kithi. Amen bazalwane. Umpostoli uPaul uthi ngakho ke akusaphili mina kepha kuphila uKristu kimi. Athi nomzimba wami ugcwele izimpawu zikaKristu Jesu. So kusho ukuthi mesifika kuye siyafa kuphile yena kithi.
Nezinto zakithi njengoba ngizalwa kaZulu nje kaNongoma, izinto zakithi ziyafa kuphile yena kimi. Ne-attitude yabantu bakwaZulu ngoba bathanda ukuthi babantwana, kunezinto musubanjwe ivangeli kufanele ukuthi zife kuphile yena noma kuvuswe yena kuwe. Amen bazalwane, ngoba kusife naye nesono safa, sifile kahle kahle thina when it comes to sin. Oh God, no, sizozwana bazalwane, ningibekezelele mhlawumbe nespeech sami sisihlanga kahle kodwa ngiyazama. Amen. Qhubeka mama bese soyahlala phansi. Kepha umoya ungukuphila ngenxa yokulunga. Kepha umoya ungukuphila ngenxa yani bazalwane? Yokulunga. Siya ku verse number 11. But if the spirit, ungahlala phansi mama, God bless you. Now uthi, but if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you. So kusho ukuthi umuntu nomuntu wonke osindisiwe unomoya walo owavusa uKristu. Amen. Ay. uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, amazulu nomhlaba, wadala umuntu wamphefumulela ngomoya wakhe. Right bazalwane? So siyaphefumula ngoba siphefumulelwe ngomoya kaNkulunkulu. Now nasi isambulo la ukuthi kunomoya owavusa uKristu kwabafileyo. Esethuneni bazalwane kwehla umoya. Alithi uma ingelosi bazalwane noma amandla likhuluma ngomoya, okusho ukuthi wonke umntwana kaNkulunkulu unomoya kaNkulunkulu owavusa. Sinomoya, ayiman. Asimiye kumoya ingcwele bazalwane, asikhulume ngomoya owavusa uKristu kwabafileyo. How powerful is that? uJesu ufile bazalwane 3 days ulele lapha ethuneni, and then kufika umoya uzomvusa. Then sizoza la ku Romans ngo2025 sitshela ukuthi umoya waloyo owavusa uKristu kwabafileyo ephila kini. So ngizokhipha lento yokuyinyatha nokuyibukela phansi. Ama mistakes owenzile wakudefine. Your past mistakes are define ukuthi uyini noma ubani when it comes to Christ. Wena make kubheka ubona ikhawe ubona uzibona yena kuwe, ngoba njalo make kubheka ubona umoya wakhe uthola umoya wakhe kuwe. Shana Masai, asikhiphe lento yabantu amagama abasinikeze wona. They do not matter. La magama siphiwa wona bazalwane vela fanele noKristu awathola amagama. So ngoba musu kunamathela kulo bese sokhuluma ngalo kakhulu ukuthi bangibiza khuluma ngayo bese soyadlula. Nami ngabizwa ngokuthi ngumthakathi, nami ngeke ngatshela ukuthi ngidevil worship kaningi futhi bazalwane, baze bangikhaste bathi fire kimi in the name of Jesus. Sengene uNontobeko kungene idevil worshiper ichief yakhona, nami ngeke ngathukwa bazalwane ngazo zonke inhlamba ukuthi ngumbulali, but lokho akufanelanga ukuthi ngikuthwale ekhanda ngoba ngiunderstand ukuthi kunomoya kimi, umoya wavusa uKristu kwabafileyo, umoya walo owavusa Kristu uphila phakathi kimi. Noma isimo sithi uzohluleka, umoya ukhuluma nami ukuthi you are more than a conqueror. Makuthiwa ngeke ungene la uthi greater is he that lives inside of me than the one that I see emhlabeni. Kuthiwa baningi abantu abakuhlasele uthi baningi abangakimi kunalabo abasezweni, ngoba kunomoya walo wavusa uKristu kwabafileyo uphila kithi. Phila kithi nakuya phila. Amen. Phila kithi nasemsebenzini
emsebenzini bazalana ake niyeke lento le yokufuna ukuyilwela every time nokuyikhulumela every time. Ake ngena nje kuseni qala emsebenzini uthi wena moya owavusa uKristu kwabafileyo ophila phakathi namhlanje zibonakalise namhlanje ziveze. No bazalwane sibe nenkanje ngoMaria. uMaria wayesekhathele for 30 years ehlezi nendoda ayikade etsheliwe ukuthi uzokhulelwa umfana kodwa kuzokwehla umoya ingcwele uzokhulela umoya ingcwele wahlalela ukemkhulisa but ene question mark ukuthi kuyoze kube nini ngoba kwakuthiwe lo uzoba umsindisi igama lakhe uEmmanuel. So kwenzakalani kwafika kuJohn chapter 1 umama warema wama niwenza njani bazalwane liphi ibandla elizoma liphi ibandla elizoma ningigadele bazalwane khona abantu abathe baze bayaza ngazi noma bazongidubula noma bezokwenza namhlanje bazongiqedela nigade ma-asha manithi tswe vele ngiyangena phansi kwethende bangithembisa ukungibulala. Haleluya. Moyo phila kithi yiwo losimisile namhlanje. Moyo phila kithi kwesinye isikhathi mvumela kakhulu uMaria ngalelo langa kuJohn chapter 1 wathi enough it's enough. I'm sure wayekhuleke ekseni wathi siyakulo mshado noJesu uzobe khona athi ngiyazi izoba khona inkingi but namhlanje kunamhlanje. Today is today. Wafike wathi noma yini azoyisho wathi baphelelwe iwayini wathi mame ungenaphi kokwami ngoba isikhathi sami sikakafiki kanti kwasho ukuthi utshela umama osehlezi uyinto la wathi sami ke sesifikile wayebafundi wathi noma yini azontshela yona yenzeni sebenzisa ilungelo lakhe ubamba amazwi ayekade watsheliwe kuLuke chapter 1 ozosebenzisa kuJohn chapter 1 ukuthi ayenze John chapter 2 wathi ayenzeke intando kaNkulunkulu namhlanje asivele lesithembiso lithi iBhayibheli uJesu wayesephusha kahle hle into esimphusha ukuthi akawaphendula amanzi abe yiwine yilobu stubborn bukamama ukuthi enough it's enough akayiveze uJesu namhlanje. Nani namhlanje bazalana nanibuyele ekhaya hambani nothi awuziveze lo moya yami lo moya uziveze emsebenzini ngene garage kade walakha ubabe ne license kade wayiphatha uthi moya kaNkulunkulu moya kaNkulunkulu moya kaNkulunkulu uye kuyitifiketi zabantwana ufika uzibamba uthi moya kaNkulunkulu moya mangabe baneyitifiketi zaphasa umatric bamba leyo phepha uthi moya kaNkulunkulu ophila phakathi kwami owavusa uKristu kwabafileyo vusa izinto ezifile vusa amaphupho asefile vusa amavision afile vusa ama-ideas afile vusa umshado ofile vusa ifamily efile moya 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 hambe ejaridini mama ngathi uyahlanya uthi moya kaNkulunkulu ungabi nandaba nomakhelwane ngoba noma bethakatha abasiceli ipermission wayesifuna ukusaba moya yehla namhlanje ulingise bazalwane iprofeti kaNkulunkulu uElijah lithi iBhayibheli wathi kumaprofeti abayi450 wathi mbizeni bamemeza wathi memezani kakhulu mhlambulele bamemeza daylight kodwa ibandla makufanele lenze iprayer lifuna indawo eziqashekile no sifuna show off this time make basindisa bebhema inyawuphe akabasindisa izwe libuka libona abangayethuleni asithini moya thani nawe nesikhathi singakafiki uthi la endlini yami kubusa umoya wakho phakathi emzimbeni wami kubusa umoya wakho ebantwaneni bami abangakwazi ukuhlukanisa isono nokuhla nokubi ubusa umoya wakho therefore akekho yethuneni akekho ozongcwatshwa akekho ozofaila akekho ozohluleka akekho ozohluleka bazalwane akekho ozohluleka no akekho kuzokwenzeka uJeremiah chapter 1 athi bazolwa nawe kepha ngeke baze bakuhlule ngoba kunamoya namoya namoya kunamoya yiwo
lo moya uthi noma uqhamuka phakathi kwabantu bacele wena imali baye kusisi wakho osebenzayo. Makamka wena bafuna kuyisolution bayeke lo ophethe ikhundla lapha kwikhampani enkulu ngoba kunomoya ophila phakathi kwakho okwenza uhluke kwabanye abantu, okwenza ukuthi ungafani nabanye, okwenza ukuthi nesimo phakathi kwaso singafani nawe. Sinamoya phila kithi, sinamoya bazalwane, sinamoya. Mhlawumbe sizothandaza sizothi konke usathana bethu uqedile ngakho. Kunomoya owavusa uKristu uphila kithi. Nayizwe mara lento ngenzani bazalwane? Asihlukaniseki nalo moya. Phila kithi. La ku appear wona nathi siya appear. Makufanele sikhulumele lahluleka khona kukhuluma yena. Kuthiwa kuvaliwe khona. Anizwa nengoma sangena la kuthiwa khona angeni umuntu nani singena ngomoya. Manobuza uPeter bazalwane ukuthi kakuvule bani amagate ayevulwe ubani eBronze ayekade evulwe ubani ngoba kwakhiwe kodwa ngenxa yokuthi umoya kalo wavusa uKristu kwabafileyo uphila kithi nala kuthiwa kungena khona sisithola sesiphakathi. Bamangala bathakathi ukuthi udlule kanjani. Asidlulelanga futhi sithe badlule bengasiyithi bekudlula thina esiwumoya. Yes Lord. Ngoba sinjengobaba sifuze yena unstoppable. Somebody shout, I am unstoppable. Angifuni le conference nishiye nifana bazalwane, but ngifuna ukuthi ishiye kunento eshintshile kithi. Ngifuna siphumelana kunento ethe twisteka kancane namhlanje. Hallelujah. Siphume sinenkani kamoya engcwele. Moya phila kithi ula. Ahlukaniseki nawe akaphumi angiphumi simunye mina naye. Wena wabona umama okhulelwe phila kithi. Ngike ngantshela abazalwane ngathi iBhayibheli lithi okholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu uthi mina nobaba sizofika esakhe kulo muntu sihlale. So the temple le umzimba wami ithempeli likamoya engcwele ngokuphelele bazalwane ngananazi. Mawungena kufanele kube khona obhodlayo eTexini. Hayi awuzenzi kuthintana umoya omncane nomdala. So lo mncane kufanele ukuthi umanifeste ngoba sekungena omdala manje. If the lesser power brings the greater power, the lesser one must bow down. Hayi kabi bazalwane senzelwe inxeba. It must bow. Lekeleni maliwa le right. It must bow. Every poverty must bow. Ngoba esiphambaneni wasinqobela. Lithi iBhayibheli wathola bonke ubuhlungu bethu neyinhlupheko zethu. Okusho ukuthi inhlupheko ingene ngeera ekufanele ukuthi ikhishwe namhlanje. Asikhulumi into eningi namhlanje. Sithi khona umoya ophila kithi. Therefore inhlupheko unandawo la. Unasabelo la. Ukugula nokufa kunasabelo. Ngoba kunomoya ophila kithi. Walo wavusa uKristu kwabafileyo. Somebody shout umoya. Moya. Moya. Salani sinomoya. Angazi ukuthi wamvusa kanjani kodwa wamvusa. Nama ngazi izofuka kanjani lento ethambazelayo kodwa engikwazi ukuthi lo moya wakhe uphakathi kwakho mawukhuluma urelease ukuphila kulento efile. Moya. For greater is he in us. Moya. Moya. Ngelilanga indoda ike yavuka nobaba wathi baba baningi basizungeza umuzi wonke. Na ngibona amahashi, ngibona amasotsha, ngibona yonke lento. Hayi kaphenduli bazalwane ngoba uyazi ukuthi mkhulu ongakithi. Wathi baba mvula amehlo, ngizomvula amehlo bazalwane ukuthi babone ukuthi abangakithi baningi kunalabo ababonayo. Baningi abangakithi abazalwane noma ngabe kuza abantu abanama title kangakanani bethi bamelana nawe uliqhawe
likaJehova ungumntwana kaNkulunkulu ungumnqobi ngaphezu komnqobi therefore bahlangana nawe bahlangana nezimpilo ayithuthu moya akithi uvusa uKristu abafileyo so noma kufanele sibe buthakathaka umoya umzimba awuqinisa isifo noma sithi siyaqeda ngawe sifike sihlangane nomoya sithi namhlanje sihlangane nomunye lo amasotsha omzimba athi 200 or below 200 kodwa nakho unamandla kodwa nakho uyathandaza ukuthi awuhlala ngaphezulu komuntu nje kodwa uhlezi lokukufa kuhlezi phezulu komuntu onomoya walo wavusa uKristu wabafileyo akho cancer ezosibulala ngegama likaJesu sizoya ekhaya ngoba sekuyisikhathi akho HIV ezosibulala ngegama likaJesu sizoya ngoba sesiyophumula kufika isikhathi akho sikhali esilolelwe thina esizosibulala siye ekhaya ngoba kufika isikhathi akukho lutho esizoliphuza nesizolihla ngoba kusemaphusheni osibhekile asizukufa ngoba izwi lisithembisile lathi umoya walophila kini Oh Jesus. yilo wavusa uKristu so akho nhlupheko akho opposition akho kushayeka okunamandla ngaphezulu kwalomoya ophezulu kwakho kube bengenjalo bengizotshela iqiniso ukuthi asixoxeni itulo sihambe ayikho lento I am the living testimony the fact that I'm here standing here namhlanje ukusho ukuthi umoya Hallelujah. Thank you, Jesus. asazi ngake izinto ezenzeka ngapha nangapha sibheka yena the author and the finisher of our faith thing ngitshela ukuthi sikhonze let me prove this nomthandazo ukuthi we serve a living God hlala phansi kancane bazalwane during the week sometime this week isiphuma kulo something terrible happened and then sibuya kuphi nonomthi uchayise emsebenzini wacela and then sisihamba ngetaxi langa la khona asikuba singena etaxini and bazalana I broke down and then there's this woman ohleli eceleni kwami and this woman hey my God bazalana mfundisi uyaphila uJesu sengisho lesihamba naye lihaye ke simiyeke ke kwamanye amazwi ngikhuluma ngalo wala and this woman uthatha iphone uscrolla kwiBhayibheli uthi kimi awusi ngikupofitla konhlungu obale ngiyayibala kaSuthu la iphone yakhe the same word engivuke ekuseni ngaliposta the previous day and to give thanks unto the Lord in all circumstances kakhane nizongisebenzela the following day ngestranger we do not know this woman makatati utlaluka and then ngiyahla nithi sidodla this is the same word check status yesterday I posted this early in the morning and God is sending the same scripture. This proves ukuthi I'm still in the will of God and God is on my side. Therefore I shall not fear no evil. I shall not fear no evil. Azala ningamdoubt uNkulunkulu kini. Ngicela ungamdoubt ngisho imali ingekho ungamdoubt. Ungamdoubt ungasena imoto ungamdoubt umsebenzi wakuphelela ngicela ungasazi ukuthi uyingozi la uhamba khona kunama thousands and thousands of angels the presence of God is moving with you God is with you for his presence is upon your life. Thank you, Jesus. Fear not. Thank you, Jesus. Stop lento kuyibukela phansi nokuyinyatha. Oh, yes. God is with you. Igama lithi Emmanuel Nkosi nathi.
So kusho ukuthi la ngiyakhona ukhona. Tell us speak mashumayela Sunday ngathi umthola esihlahleni esivuthayo kodwa singapheli. Ukhona. Umthola phakathi kwefish egwinya indoda ethunyiwe yangafuna ukumamela umthola uNkulunkulu ekhona. Umthola phakathi komlilo ophindwe kayi7 afika opolice bangene baphume bengashanga ukuthi ukhona bazalwane. Wathi sakuacknowledge lokho kwangena kwasinka ukuthi asambi sodwa kunoNkulunkulu ohamba nathi. Impilo zethu zoba ngcono angandaba ukuthi udisappoint obani ngithi ukhona yena. Akunana kushiwa abangaki makhona yena nje ku right. Bakuphoxile sizothandaza namhlanje. No iprayer namhlanje baba yenza show off shaya nje ihlabekisa. No sibe straight msami uzenza ngcwele bazalwane. Ayikho into wrong kulento engishilo nenhlamba. Baba wayishaya ku Elijah. Izwana uElijah the confidence in that man. I think that's the first person engizofuna ukumbona mangifika. How did you do it? The confidence in the prophet. Uthi semqedile bathi yasesiqedile wathi wozani zobona yesu yabaqoqa. Mayaqeda to keep a statement that my God he's a God who answers by fire. Akakawubona umlilo owehle. Oh ngikhona confidence. uPaul uyibambile leyo ntathi therefore when we approach the throne of mercy siya kuyo with confidence. Abaqoqozani wozani hlulekile wozani zobona kuNkulunkulu that answers by fire. Bithi iBhayibheli walungisa kuqala ialtar bebuka baqeda thelana amanzi. I know just for control bonakalisa ukuthi sikhonza abantu ake afutha inbazalana inkuni izimanzi kodwa wame wayemethemba ayinanani ngizwa wayemthemba uNkulunkulu. Ngifuna siya kuye namhlanje ngesimo esi-impossible. Nayazi into impossible. Mina ngithanda iomoda. Amoda. Yes. Impossible. Yes. Impossible. Ngokuya ngokusathane namehlo abantu kubhalwe angeke kwenzeke kodwa masiya kuye njengo Elijah sithi baba yithi laba nasizitha seyihlekise ngathi kakhulu ngoyingwele bakubasilinganisa nawe sibonakalisa ukuthi uNkulunkulu wenza izinto ehlula abantu siveze ukuthi wena ungavula kuvaliwe ehluleki. Oh Jesus. Yes Lord. Ngifuna siye ngalezo zimo nami ungezi ngento light. We're wasting our time and the anointing and the grace in the house. Iyangento namhlanje nawubona mara kanjani bese sothi with confidence I approach the throne of mercy, for I know my Father hears my prayers and surely he shall answer my prayer. Siya kuNkulunkulu ngalokho. Akunesidakwe eselendini sabasibize ngesidakwa nangamagama whether intombazane or umfana. I know the Father that we serve at this house is a restorer. Our God is a restorer and he is a healer. Our God is a healer. Okay, awumeka kancane lo se TV yakwakho nakini awuzame lo namhlanje. Our God is a healer. Ngifuna namhlanje maphuma ukuthi ngeyi20 ngakuthola ukuphila kwami. Impilo yamazange iphinde ifane. Sisi impossible yanizwa mama. Azalwane impossible. Akekho umuntu okakhulelwa edlula u90. Akekho. Sayizwa ngalo mama sayagcina lapho. So lento isho ukuthi akukho okungenzeke kuye. So yini lesimo sakho naso namhlanje? Yini lesimo namhlanje? Ubazalwane ngiyahlangela ngikhona ukuthi angikwazi ukuhlanya kahle. Ngenxa yezimo. Kodwa ngaphakathi kimi
Ngiyahlanya ukuthi we serve a living God. Wenze izinto ekuthiwa ngeke. Azike kwadelela umama kuthiwa uPenina wadelela. Ufuka njalo ekuseni wadelela. Umsebenzi wathola ithenda yokudelela. Azange abe nenhliziyo yokuzwela, wamdelela. Kodwa kunalento engithanda ngalonga bathola abantwana. Lithi iBhayibheli wayeya njalo naye yonikela. Okusho ukuthi wayengapheli moya. Enethemba lokuthi uSamuel uzophuma la. Lafika ilanga. Kuthi angisho namhlanje ukuthi lifikile nelakho. Ngegama lika Jesu. Nelakho lifikile namhlanje. Not by might, not by power. The God of the impossibilities. uNkulunkulu ethi akahluleki. Akahlulwa. Wenza amazulu. Wenza umhlaba. Nako konke okusemhlabeni. Watela amanzi ibheke nasenedebeni manje ngamehlo kamoya. Oke waya lapha yana amanzi analagcina khona. Ubhuti wamhlala khona nosisi so bayangisa amasili agcina la. Awatshelwa umuntu. Akunabonde elivimba amanzi olwandle. Kodwa akwazi ukulalela iphimbo lakhe wathi nizogcina la. Ebusuka nalento yayawenzayo nje. Ayamdumisa yambabaza isikhathi sakhona. Awatshelwa umuntu akunagesi owahambisayo. So sengisho ukuthi bazalwane ngempela labantu laba wena bakuhluphayo bangahlula uNkulunkulu owenzile umsebenzi ongaka. Nalaba bangafuna ukucrasha, nalaba bangafuna ukuqalisa ibhizinisi. I know. Nalaba bathakathayo. Sengisho ukuthi bazalwane abathakatha kakhulu kuNkulunkulu wethu. Sensaba amanzi bazalwane, sensaba izinto ezitheliwe. I know. Ngiyathela ukuthi ngegama lika Kristu Jesu owanqoba ukufa nethuna. Nekholwa kodwa lana. Sukumeni. Lenti ibiza nje ukukholwa phela. uMatthew Hebrews chapter number 6 uthi uNkulunkulu akathokozi ngomuntu ongakholwa. Uthi bonke abeza kuye they must come to him and believe that he exists and that he is a rewarder. uNkulunkulu khona sengisho le highest bayeka bani la ukhona uNkulunkulu uyaphila le high. And God will do it for you. I don't know how, but for the fact that kunomoya wakhe oguwe. Nake nifunda indaba kaJoshua bazalwane. Yile Mrs Bindi kangaka. UJoshua ubani bazalwane ukuthi angatshela indalo kaNkulunkulu ukuthi awushoni namhlanje uma kanje stand still. Ilanga wakhuluma nalo niyazi ukuthi why bazalwane ukuthi une connection noNkulunkulu wendalo. Kusho ukuthi ubaba lo Joshua wabamba amazwi ukuthi as I was with my servant Moses ngizoba nawe. Akukho umuntu noyedwa ozoma phambi kwakho. Baba walithola isambulo wathi kusho ukuthi nelanga uNkulunkulu behamba nami nizokwazi ukungiobheya. Azange lishone ke ngalelo langa waze waqeda into bekade yenza. Zingakho izinto ofuna zime bazalwane sizothi pause kuzo until you finish. Nokunezinto kumele zisilinde anikho kuleli sonto. Nezinto ezimele uNkulunkulu sithi pause. Zilinda until we finish what we have already started.
Siyimisa pregnancy abantu abasha. Simisa drop out from school ngegama lika Jesu. Simisa no kuzosimela ngoba sikhuluma ngegunya. Sizomisa ubhema bazalwane nama drugs siyamisa. Bese silwa nale demon elikhulu elidelelayo. Simisa inhlupheko endlini zabazalwane. Mayero kuswela usimele awusilinde. Awusilinde until uNkulunkulu aqede ukwenza show off. Ilanga lizoshona ngesikhathi sethu masiqeda. Awushayisa ukuthi mangiqeda. Maqeda. Manje kuzothi kusilinda. Amabheka awome kancane nokufona manje awalinda. Sasathatha esixakekile nalawo maloni silindeni. Sizothandaza. Ngizama ukuthi bazalane ngiprovoke lento ekini. Ukuthi nizazi ukuthi ngobani kuNkulunkulu. In him there is no failure. In Jesus there is no failure. Therefore akuna family ezofaila ikholwa. Ayikho bazalwane ezofaila ikholwa ayikho. Bazalwane ngithi especially thina sikhona la simelena nababangekho. Akuna family ekhonza uNkulunkulu elihaye emkhonzile from mhla ka18 kuze kube manje ilokuthi uyahalalela ezofaila. Namhlanje siphuma sithwele, namhlanje siphuma sitsheke, sithungwele, siphuma nobufakazi. Sizothandaza. Abanye into uNkulunkulu ebade ikhuluma kimi masihlezi la mangisafika. UNtabeko ngifuna namhlanje mawuthandaza uthandazele lento ukuthi nithi senibambile. Kube khona amaFilisti azoniphuca. Yazi lento enzani? Ikhombisa ukuthi uNkulunkulu wethu akekho. And uNkulunkulu uyasigabisela. The devil is a liar. Number 2 athi abanye bahle izinto zinhle kodwa amanzi ayababa. And akhosa ukuthi kube khona ama premature nama stillborn. Moke wathenjiswa bazalwane umshado wathenjiswa ini kwagcina kungenzekile mhlambe kwaze kwaphinda kayi2 kayi3. That's a spirit behind. Oh praise God, sikule ndawo sizodila naso, not by might not by power but by the Spirit. Just makavuka ngimfundisile Bethel ngathi uJesu mevuka emkhunjini azange akhuluma into eziningi make qeda ubachika labo washaya straight emoyeni nathi moya shut up thula. Moya wasiza wathula. So ukunokuthi uxabane nabantu namhlanje stop it, ashintshe direction. Sizoti you spirit behind it delay yomsebenzi, behind it delay yokuphila kwami, behind whatever that you've been praying for engakenzeki. Sidila ne spirit namhlanje umoya phezulu komoya. Please ngiyancenga bazalwane nize ningadoubt. uNkulunkulu bengeke azavuma ukuthi ngiphunyuke lapha ya ukuze ngizoma kanje ngikhuluma amanga. Ukusho ukuthi unenjongo yokuthi why namhlanje evumile ukuthi ngibe la. So I want us to believe like never before. Ukuthi yenzeka. Sibe in agreement ukuthi yenzeka. Noma uphuma la uphuma uzizwa ukuthi no khona into eyenzekile la. Kuwesi sizodla nesidlo sikaNkulunkulu, isidlo senkosi namhlanje. Siphuma la kule ndawo si loaded. Izinto zasekhaya. Oh God. Ufuna nomunye uzitholela ikhona lakho sizothandaza.